Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu yakithi eKristu lamaNazaretha. Konze isabatha lasemini sizoyiphathelwa umfundisi uNgidi kwazesazisweni inkosi imbusise. Umthandazo wesabatha. Mini isabatha mabehle kwabagcwele. Baba Nkosi amakhosi, ngizocela umvangeli wakithi la isasweni emaqadini akulele ngomthandazo wesabatha. Nkosi yombusisi. Sibila Isiqalo somthandazo isabatha bandla elikhulu likaMenzi wezulu nomhlaba sesingene ekuhlonipheni imini enkulu eyahlonishwa ubaba wethu uMenzi wezulu nomhlaba. Ekuqedeni kwakhe ukwenza izulu nomhlaba nezinto zonke, umdumiseni odumisekayo. Mesabeni uJehova sizukulwana ngesizukulwana, nigcine imithetho yakhe anilobele yona uJehova ngenceku yakhe uMoses, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemikhosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe, akakuyamukela imithandazo yenu, akasozane ehlisele izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe niyigcine. Ngiyancenga sizukulwana ngegama likaJehova inkosi, gcinani imithetho kaJehova. uJehova ungumalusi wami, ngikweswela mina senziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini, uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe. Uyabuyisa umphefumulo wami ekulahlekeni kwawo, angiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yomusa wakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angiyikwesaba okubi, ngokuba isihlangu sikaJehova siyakungivikela ngenxa yomusa wakhe. Uyena owendlala isithebe somusa wakhe ebusweni bami, wangijabulisa phambi kwezitha zami, wagcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami yachichima. Impela okuhle nomusa kuyangilandela imihla yonke yokuphila kwami, Ngiyahlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zami. Khumbula-ke ukuthi namuhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zakho. Ungaphuthi ukumkhonza uJehova uThixo wakho. Ngale mina kuvuse ngayo ebuthongweni obewulele, ungenalwazi ukuthi uzobuye uvuke yini. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho okungokukaJehova. Umkhonze ngokumthanda noma uhambe endleleni mkhonze, ngokuba ekuhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho. Noma uhlezi endlini yakho emini mkhonze. Bandla elihle elithobekileyo nelihloniphekayo likaMenzi wezulu nomhlaba, uMenzi makavuma ukubusisa ukuguqa kwethu nokusithoba kwethu. Amen. Ekusihawukeleni kukaJehova ekwedukeni kwethu emthethweni wakhe, wasibuyisela kuye ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe, njengokuba singabantwana bakhe kakade. Akekho omunye ubaba owasidalayo, akekho nomama osincedisayo, uJehova kuphela. Wasibuyisela kuye ekwedukeni kwethu emthethweni wakhe ngalawa mazwi esabatha. Isabatha namuhla abantu nonke nimesabayo uJehova. Nina nabantwana benu gcinani umthetho wesabatha, ngokuba kuyintokozo enkulu uNkulunkulu ukugcina isabatha. Mina ngiyanincenga maNazaretha ngegama lenkosi uJehova, ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu bantwana bakaSenzangakhona. Ekunincengeni kwami ngegama lenkosi uJehova, gcinani isabatha likaJehova, lingumkhosi kaJehova ingcwele. Ningabi njengokhokho benu, okhokho bethu abazenza lukhuni izinhliziyo zabo, uJehova waze wabajezisa kanje. Namuhla sesithwele izono zabo. Gcinani-ke isabatha likaJehova. Lalelani izwi likaJehova. Ukulalela izwi likaJehova kuhle, ulilalele ulenze. Ungalaleli nje ungenzi. Gcinani-ke isabatha likaJehova, isihlabelelo. Oh, ngalo Jehova. Ungasebenzi umsebenzi ngalo. Mawusebenza umsebenzi ngalo, uyalithuka isabatha likaJehova. Lo ngumthetho wokuthi uyakusebenza izinsuku eziyisithupha kuphela. Ngosuku lwesikhombisa usuku lokuphumula wena nabendlu yakho. Lo ngumkhosi kaJehova oyingcwele, olokudumisa uJehova kuphela. uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngabaligcina usuku lwesikhombisa. uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha. Ligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke. Lapho bebuthene khona begcina isabatha, akababheki ngamehlo akhe. Ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Kodwa abeke indlebe yakhe ukwamukela intokozo yokuhlabelela kwabamesabayo, abagcina isabatha ngokufaneleyo, abahlolisisayo ukuthi luphi na usuku oluyimiswa nguNkulunkulu ngeqiniso lesabatha. Isihlabelelo. Uduma uNkulunkulu akunike wena ndoda yenhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise Phakathi phakamisa leya. nokuhlonipha unina wayo, Phakamise la. ukuze isono sokungahloniphi kwabazali bayo Lapho. singabizwa phezu kwakho. uNkulunkulu akunike wena nkosikazi oyinhloko yendlu Hayi yakho kakhulu inhliziyo iphakamise ubukela umoya. yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise, ngokuba lithi ilizwi indodana engahloniphiyo uyise ayibulawe. Uma-ke wena nkosikazi ungayifundisanga kahle indodana Amen. yakho, sono sokweyisa uyise siyobizwa esandleni sakho. Uma wena ndoda ungayifundisanga kahle indodana yakho ukuhlonipha wena mzali wayo nonina wayo, igazi lesono sokuyisa kwabazali bayo lobizwa esandleni sakho. uNkulunkulu akunike wena ndodana yami inhliziyo yokulalela izifundiso zikayihlo zokuthi ungamkhubekisi umakhelwana wakho entweni yakhe. Ibophe ime kanjalo ingeyuki. Lokho kusho kungukuthi ungaboyifisa intombi esiyiganile omunye umuntu, ungayibheki nokuyibheka, isona esibi leso. Lalela kahle ndodana yami ukuhlonipha uyise nonyoko Nalapho kwandisa izinsuku zokuphila kwakho emhlabeni. Yilokhu kungasekho ixhegu emzini wakho nifa nibancane, ngokuba nigcina umthetho wokuhlonipha uyihlo nonyoko. Bangaze basho ukuthi asizalanga lutho. Ma uyihlo nonyoko beke bakusola kuyisiqalekiso lokho. Ndoda, hlonipha uNkulunkulu ezinsukwini zokuphila kwakho. Yaneliswa ukumthanda umkakho. Ungakhubekisi inhliziyo yomakhelwane wakhe emzini wakhe. Ungamfiseli okubi umakhelwana wakho emzini wakhe. Ungakucabangi ukukhipha umphefumulo womunye umuntu. Kuyisono khona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho ikholwa, uyokufa nokufa. Fundisa indodakazi yakho ingazoni. Wena-ke ndodakazi, lalela izifundiso zikayihlo nonyoko zokuthi hlonipha uyihlo nonyoko. Ma ulalela kahle izifundiso zabazali bakho, uyokwandelwa izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga. Uyakubusiswa ekuganeni kwakho, nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa. Niyilalele kahle ke ndlu kaSenza ngakhona, ningazenzi buthuntu izinhliziyo zenu, ningazenzi buthuntu izindlebe zenu, nezinhliziyo zenu ningazenzi lukhuni. Nibolalela kahle ukwabiwa kwezwi likaJehova, ningabothwala umthwalo ngesabatha likaJehova. Noma niphume emazweni onke aphansi kwezulu, nilethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasekuphakameni. Akayikuyamukela uma ningalaleli ukugcina usuku lwesabatha. Udumo malube kuye owenza izulu nomhlaba. Amen. Makube njalo. Ayikhumbule indlu kaSenza ngakhona noDingane echithikileyo, ayibuthe ekuchithikeni kwayo. Amen. Makenze njalo owenza izulu nomhlaba phakade. Amen. uNkulunkulu Nkosi yethu, kwamukele ukuthandaza kwethu, kungabi ngokusho kwethu, kube ngokusho kwakho. Makube njalo. Amen. Isihlabelelo. Bazula ihlane Bandla lenkosi masiguqe sithandaze, amen.